Emagumbini amanomhlaba ngiyabingelela uDlamini lo Mthandazi ngisempumalanga. Mbukelo khona ekhaya. Noma ngabe ukuphi, noma ngabe udenga kanani. Mangithole nje impahla yakho mbukelo khona ekhaya. Mhlawumbe usufuna ungena ukuhlanya madimoni esikolweni. Unenkinga ukuthi impilo yakho bayiphambanisa. Manje ngiyathiwa nje impahla yakho ngathi Nkosi ngiyakhuleka egameni laJesu uMongcwele. Nayi le mpahla mdala wezomhlaba. Umnenze le mpahla Nkosi amakhosi. Makuvuleke inhlanhla kuye. Thola umsebenzi, abe nemali, imali imthanda, abe nogazi, aphumele empilweni, athola amathenda, ibhizinisi, abe nomuzi, abe siyaganwa, abe nabantwana, aphumele empilweni, mhlawumbe isithunywa, mhlawumbe idlozi lakhe. Nkosi amakhosi, uNkulunkulu phakathi, uNkulunkulu amandla egameni laJesu. Umvikele Nkosi ngoba bamfuna ngesibhamu, afuna ukumdubula, afuna ukumbulala, sesibhedlela sejele, makaphunyule Nkosi amakhosi. Ashela finance ipho egameni likaJesu uMongcwele. Amen. Welokho lekhaya isikipho esingesami lesi. Kunenge kufuna ke empilweni nengufisile empilweni. Bengikude ngihambile impilo. Ngithemanye lo muntu bengiye kuye le. Ngithe mkhulu endleleni ngiyeza mkhulu. Wathi Thandazile hey ngithe mkhulu ngithandazile. Ngithe mkhulu fasikhuleke uthi afuna sithandaze kepha lo mkhuleko kwahamba udwa lo mkhuleko. Uhambe nezinto zokufutha, nekuthemba, nekukholelwa, nento ezokuphalaza, nento ezokuchela. Ucine ngene ireze emzimbeni. Ube nentambo. Lo mkhuleko uhamba udwa lo mkhuleko. Kwale mosikhuleka sikwesifundile ukuthi sizakala kanjani, siphumelela kanjani. Namakhadi mbukelo khona ekhaya. Njalo wena ungaba nemali, imali kuwayihlala. Wafika nje imali kuwe sekufuna isebenze. Seyifaka thina la. Makhadi akho uzofaka la. Wathi ebeqala khona washo zala ekhaya zafika kuwe mbukelo khona ekhaya. Ziyakhoriwa iwasho zala ekhaya. Kodwa iwasho zikhona. Nazi iwasho zami. Ziyafika kuwe. That's uyafutha keza. Yaphalaza uzophumelela. Ziningi zehlukene kaningi mbukelo khona ekhaya. Lana ke kuhlanganisiwe mbukelo khona ekhaya. Sekuhlanganisile la. Siyakuchela nje manje la. Nebhizinisi, udinga imali, udinga negazi, ufuna utsholo. Nebantu abahamba nemali zakho, ufuna ukuphumela empilweni, ufuna nenhlanhla, ufuna nogazi, zakho zikhambele kahle. La uzophumela mbukelo khona ekhaya. Sekuhlanganisiwe ke la. Sekuhlanganisiwe mbukelo khona ekhaya. Sekuhlanganisiwe. Bakhona bomkhanya kude la. Tshela mina ngizwa ngawo ukuthi kwezakalani empilweni yakho. Ngeke nizujabule. Mase ngikwakhele lokho. Ngathi kuwebamba la. Phumelela ke manje na inhlanhla. Iba logazi. Akutshela mina lapha besetshenzwa lapha. Impilo yahanjela impilo umuntu akuyenge. Izile. Impilo iyahanjela impilo. Ulukhuni la ngaphandle. Impilo ufuna ihambele impilo uzophumelela. Ube nogazi futhi. Sawubona ke lapho. Wahlala wanganyakazi wathona hayi. Yo sekubona uNkulunkulu. Bathakathi ngeke bakuyekele wena. Ala weshaya bathakathi. Bathi nje buya la. Buya la. Awusuka. Asivuleke izindlela, mazikhanye izinto. Ngiyacela. Ngithandaza emagumbini omhlaba. Yakho lokuhle kwenzakalayo. Zivuleke izinto. Awuyathokoza ngoba bomkhulu emagumbini amanomhlaba. Awu. Alivuma idlozi, avuma abantu abadala. Aziwe sho zinamandla. Bavula kuvaliwe. Kwezenjani? Ngiyakubona lapha ekhaya uzowina ilotho, uzoba nemoto, uzoba nenhlanhla, uzophumela empilweni. Dlamini akuthi nje, kancane nje. Sadawana. Kancane nje, into sekithi awusuka lahlala. Asuka lahlala. Awu Nkosi yakho, wawuphi sizama impilo sasukunyaka. April, July, sekulate. Impilo ufuna izame manje. Asilungise impilo. Nkosi kubusisa. Phose ngakhohlwa. 073 1044 262. Ngikhona video call WhatsApp siyahlola. Leyo nkinga lapha ekhaya lakho izawuphela.